Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda. Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ke ngenza ukuthi-ke ngimfeze untuthu ungakhuma lo bathi elasport amagumede. Mhlawumbe emakuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha, kanjalo futhi-ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, ubike ukuthi uphuthunyiswa esibhedlela ngendiza enophephela emhlani. Umshayeli weloli ethola ingozi emgwaqeni u-R614 ngasothongathi. Kuthiwa-ke uhlulekile ukulawula iloli lapha phalaza lalala ngohlangothi eceleni komgwaqo. Ngaze kwethu-ke njengoba uzibonile isithombe laphana ukuthi leli loli kuphelile impela ngalo laphana, ngenxa yokuthi-ke umshayeli ugcina sehluleka ukulawula, ungaziwa ukuthi bekuyini imbangela ukuthi iloli lingabe lisalawuleka. Ngazo kwethu-ke izona ezihamba phambili laphana-ke esinibekela zona esikhathini samanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nisilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Nisiphatha kahle ngane zakwethu-ke, libe nosuku lumnandi, ngithanda khona.